Ezaba phambili indaba namuhla UZIKALALA ugxeka ukubulawa kowesifazane ngesihluku. Isaguga esinekhulunyaka sigomele UKHUVETHE. Bavele enkantolo abasolwa ngokubulala EBHUKHANANA. Lezi indaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle ZIKALALA uthi amaphoyisa kuzomele enze konke okusemandleni ukuze kubanjwe lowo noma laba ababulele ngesihluku uHlengiwe Madlala obengomunye obasebenze ehhovisini likaNdunankulu. Isidumbu sikaMadlala sitholakala egcekeni kwakhe sinamanxeba okugwazwa ezinye izitho zomzimba zigenciwe futhi enqunu. UKHUZENTE ubeyobhonga emswaneni kumndeni wakwaMadlala evula indlela village ngaphandle kancane kwedolobha uMgungundlovu. Akekho umuntu ofanele ukulinyazwa nokubulawa ngale yandlela esizwe. Isimo esibhlungu andisimo othi umusizwa uphelelwe yithemba. Lolu daba lingamane liphele nje. Sikwazi ukubambisana namaphoyisa alandele abenzi bokubi babanjwe bakujezele lokho. Ngisho kuthiwani angeke sakwazi ukuthula uma kunobantu abanobubi obufana nalo. Sizobambisana nani kukhona konke. Kodwa sizolokhe sihleli kumaphoyisa ukuthi asilandelele lolu daba. Uma kuyodinga ukuthi kungenelela abangaphezulu, sizokuzama nalokho ukuthi kungenelele abangaphezulu. Imeya yomasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMduduzi Mhlongo uthi konke sekumngomuma ngohlelo lwakusasa lokugonya kwabantu abadala begomela igciwane iCOVID-19. uMhlongo bekhuluma kanje nabezindaba emzingazi ngemuva ukuthi isaguga esineminyaka eli101 nesasinda kulolu UKHUVETHE besithola umgomo waso wokuqala. Uhlulekile ukuzibamba izinyembezi zenjabulo ugogo Magumede Hlabiso nominyaka eli101 ubudala edla anhlamvana. Ugogo ke ungomunye wabantu abasinde kuleli gciwane leCOVID-19 nelambamba ke wahlala inyanga yonke esibhedlela kodwa wabe esesinda. Indodakazi yakhe ke nayo yayihaqikile ngaleso sikhathi yona ke ayibanga nayo leyo nhlanhla yokulwisana naleli gciwane yadlula emhlabeni. Ugogo Hlabisa uthi ke ubonga uNkulunkulu ngokumgcina kuze kubeke uthola umgomo wakhe. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu ngizifike kulesi simo. uNkulunkulu azangenzela umuso ongaka. Ngiyabonga abantu kaNkulunkulu. Ngibonga kakhulu anginawo amade. Ngiyaphela lapho ngiphakamisa ukubonga. Ithimbe belivakashela ugogo ebeliholwa ke imeya umasipala uMhlathuze kanye nesekela uDudu Sibiya amakhansela basifikeleke mathupha ukuzoba ngabanye abantu abazobongela ugogo ngokuthola umgomo wakhe wokuqala. So the vaccination program is going to be in this area tomorrow to vaccinate all citizens above 60. But we thought this is a story of triumph over adversity. The odds were stacked against her, but she survived. And all of us, this is a feel-good story, and it should serve as an example for all of us that indeed it is possible to beat COVID. Kuzokhumbuleka ukuthi ekuqaleni konyaka owedlule kusandana kubheduka leli gciwane abantu ke sebekhulile yibe bebethinteka kakhulu nabadlulile futhi emhlabeni. Ubongani umzukulu kagogo ubongeke uhlelo lokugonywa kukagogo wakhe wathi ke unethemba ukuthi ugogo usevikelekile. As a family we were very worried, but through God she survived it, and it was a miracle to us, and to this day we still don't believe it, because this vaccine, this virus, it was targeting old people. Many people who were old were dying at the time, so we could not also anticipate anything other than her maybe dying or anything like that. But as I said, it was a miracle for us to see that our gogo survived. Kusasake lokho kusaya luyaqala uhlelo lwesigaba sokuqala sokugonya kogogo nomkhulu ngaphansi komasipala uMhlathuze. Lezike izindaba ze1KZNTV mina ngenkosamkeliswe Ngqulunga beka ngisemzingazi.
Inkantolo kaMantshi yaseNgwelezane ihlehlisele umhlazi li-11 kuNhlangulana icala labasolwa abathathu abasolwa ngokubulala umnumzane Thulanisele waseBhukhanana owabulawa ngenyanga Nhlaba eyothenga esitolo esisendaweni. Ilunga lomndeni uNozipho uthi bafuna kwenzeka ubulungiswa kubasolwa bangayitholi ibheyili kodwa babhadle ejele ngesenzo sabo sokubulala umfowabo ngesihluku. Inkantolo kaMantshi yaseNgwelezane enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ilihlelisele umhlazi li-14 kuNhlangulana icala labasolwa abathathu abasolwa ngokubulala umnumzane Thulanisele waseBhukhanana ngaphandle kwempangeni owabulawa ngenyanga kaNhlaba eyothenga izinkwa esitolo kuyo le ndawo. Ilunga lomndeni uNozipho uthi bafuna kwenzeka ubulungiswa kubasolwa bangayitholi ibheyili kodwa babhadle ejele ngesenzo sabo sokubulala umfowabo ngesihluku. Sizothi no bail for babulali bakabhuti wami uThulani waphuma wadijulela eBhukhanana eMarket esuke ekhaya nge-24 May eyothenga izinto eMarket then azange sabuya safika ababulali sebemdubuleni kodwa ke akuphelanga ngisho isikhathi esingakanani ababulali babaleka ngemoto babehamba ngayo yagenqika batholakala uNtshebedlamini noTsepho batholakala same time kwase kuthi uNkunze nakatholakala wabaleka kodwa nge-29 May ngeday ubhuti angcotshwa ngayo watholakala eThekwini kaMakhuthi labanjele khona. Lamalungu omphakathi abephethe isingqwembe ezinemibhalo egxeka abasolwa ngesenzo sabo neminye bithi abanganikwa ibheyili. Umndeni wakwaNtsele uveze ukuthi lesahlakalo sibashiye bethukile benovalo bengazi bazoba ngumtshingo ubethwa ngubani njengoba umufi bekuyena obebeka isinkwa etafuleni. Isihlukumeze kakhulu lento yokubulala kwafethu ngoba akekho umuntu obebeka isinkwa eziko etafuleni ngaphandle kwakhe. uThulani ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe uNompumelelo Dlamini nabantwana abakhaba u7 abayi2 basevasithi lenabanye baseseyigoleni bayafunda. Isihlukumeze kakhulu ngisho abantwana abancane asikhona ukukhopha sesesaba ngisho ukuhamba egcekeni sesiyasaba ngisho uqobo even abantwana abancane bayasaba. Leli cala kulindele ukuthi libuyele ngomsombuluko njoba abasolwa bezomelwa abameli babo. Umphathi we-Citrus Growers Association in South Africa uJustin Cedric uthi kuqopheka umlando kuleli njengoba inhlangano yabalimi abalima izithelo ezimuncwana bengena isivumelwaneni nezwekazi lasePhilippines okubahlinzeka ngezithelo. Lesi sivumelwano esingqophamlando sizemva kokuba le nhlangano isizama iminyaka eyi12 ukungena emakethe yasePhilippines. uCedric ubekhuluma kanje neziko lesindaba le1KZNTV echwebeni laseThekwini. To celebrate the first fruit that's going to be exported to the Philippines. We've been going through a 12-year process in getting access to the Philippines market, and today actually marks the first fruit that's going across the inspection table that will now be exported to the Philippines. So it's a momentous occasion. We've been going for 12 years trying to get this access there, that's generally how long it takes to open a new market. It's about 10 to 12 years, so it's nothing unusual, it's really important when you do get one of these markets open that you celebrate it and mark the occasion. There's a lot of other people that are employed downstream and upstream. So, for example, we're standing here in FPT terminals in Durban, and you'll see a lot of activity, a lot of people involved here. Likewise, in the warehousing around Durban Port, in the transport here from the farms, etc., and in the input suppliers. So it's a big employer in the agricultural space, and we're going to be growing in the next 10 years. We anticipate another 10 million cartons per year for the next 10 years. So that will sustain the jobs that are in the industry at the moment and will grow jobs in the future. Mbukelo sibheke ngosini ezomnotho. Irandi lu-13.74 maqhathaniswa nedola semelika libu 19.38 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16.71 maqhathaniswa ne-euro kanti igolide lona libiza 1,886 US dollars 16 cent i-ounce utshwele ongahluziwe ubu 72 US dollars 22 cent umphongolo. Mbukelo ke sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba TV Mnqithi uthi ukholwa ukuthi lo bengumqeqeshi weKaizer Chiefs uGavin Hunt bekumele ngabe uphathwe kahle kuleli qembu kulandela ukuxoshwa kwakhe ngenyanga edlule esaqeqeshe leli qembu izinyanga eziyisishagalolunye kuphela. uHunt obesayinda inkontileka iminyaka emithathu nezibhofana uxoshwe kwaqwasha uStuart Baxter
osekhuza ibuya eNaturena. Umnqithi ugxeka abaphathi bamaqembu akuleli ngokuthatha ngenhliziyo uma bexoxa abaqeqeshi ethi bengamele uHunter Xosho kwazise ulibeka endaweni enhle leli iqembu kwimidlalo yeCAF Champions League. Umnqithi uthi Chiefs kayibanga neqiniso ekuxosheni lomqeqeshi kwazise ubengakwazi nokusayinisa abadlali abasha kuleli iqembu ngenxa yesigwebo. Mbukele ke sibheke isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Empangeni kuzoba namakhaza ngezikhathi zasekuseni bese libalela ngokuhamba kosuku amazinga okushisa u12 kuya ku23 degrees eThekwini kuLaBanana, u13 kuya ku22 eMgungundlovu eNdongazibomvu, u7 kuya ku24 Olundi nakwaNongoma, u8 kuya ku24 degrees eXhopha eMantente, u8 kuya ku22 siphethe ngeFriday Filidi, u6 kuya ku20 degrees. Mbukele zingakho besikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.